Kodwa ngeke ungibone. Mina ngingangena ukuna wonke amadamu nasolwandle ngingangena, kodwa uma ngingena olwandle ngizophelela la sengiqala khona ukusaba, ngoba uma ngingena phakathi anginawo ama skills mina ukubhukuda. Kodwa bakhona labafana abahlala lapho olwandle ongathi mangikwaliza mina, ngoba anginazo iskill, ongathi mangikwaliza bangangilana bona. They can swim baye phakathi, kodwa nabo khona la bafike baphelele khona ukuthi nathi impela ke siwenzile ama swimming lessons ngesadlula la, ngesadlula. So nje ngiyibonile lemidlalo eyenziwe emanzini, ngabothi hawu shem, kuyadlalwa. Into egood emanzini, into egood emanzini inkomo. Yabona inkomo igood emanzini. Into egood emanzini inja. Yayibona inja ayidinge ama swimming lessons. Inkomo gcwala ngakufakela naku sikisa uthathe mawuthanda. Inkomo ayidinge ama swimming lessons, iyo inamandla inkomo. Inja ayidinge ama swimming lessons. Amadada awadinge ama swimming lessons. Inyoka emanzini ayidinge ama swimming lessons. Into eyisilwane igood emanzini ayifune ama swimming lessons, kodwa isilwane esinjalo umqondo wayo muncane, muncane umqondo wayo mncane. Ubani onomqondo omkhulu? Umuntu, ngoba umuntu unjani? Uyazi ukuthi angene emanzini lo nkomo engaphila mengene emanzini, umuntu angafa bengene emanzini. So nje labantu abebengibuza imibuzo eminingi ngamanzi, bafana bami, niyingane and understand amanzi asebenza kanjani. Ngeke umuntu Ya, ngithi niyabona-ke, ngithi niyabo, mina angizwani nento ekhulumisayo, yabo. Mina uma ukuthi ngempela uyangilandela ngempela, uzowazi ukuthi izinto ey'khulumisayo nezinto ey'nexaxa angizwani nazo, yabo. So uma ungilandela ngempela ngeke lokhu ngitshela izinto ozongitshela zona bese uyahleka futhi, 'cause ayihlekisi le nto le, 'cause yini enizongijwayeza nalaba bafana bese cathi mhlawumbe ngilingana nabo? Ngihlezi nginitshela ngimdala, ningabuki iminyaka le khona le, ayisho lutho leyo minyaka le. Ngimdala kabi mina. I'm not here to entertain abantu, yabo. Those people uNkulunkulu balethile ukuze bengithiyameze ukuze ngifike la kumele ngifike khona. Without them I won't reach my destination, yabo. So vele kusukela ekuqaleni the mistake enayenza is to entertain them. Ingakho benidesela iy'gubhu ney'thwalo. Imizi yobabamkhulu ifile manje, inhlelo zabantu ivaliwe, idlozi ekhaya lithwetshuliwe, alisekho idlozi ekhaya, lingcolile idlozi, lijikiwe idlozi, phehla amanzi amnyama. It's because you entertained them. Namanje futhi nisabona umdlalo. That's why they keep on doing these videos, because they want to entertain you guys and nani niya-entertaineka. Ngicela ngifaki-ke mina nalokhu nizima-comment, because uyahleka manje, ayikho into ehlekisayo kule nto leyo, yabo. I blocked all these guys abahlezi bakhuluma ngami, inakhuzana abakhuluma, abahlezi bekhuluma ngegama lami, because anasesikhathi sabo. So please ungathi uthiwa ngifollowa kanti bese futhi uphinde futhi wenze lokho okwenzayo futhi. Hawu, kodwa nenzani ngempela? Ningiphula umoya, nginithembile madoda. Ke kube nzinyana, kube buhlungu futhi kwesinye isikhathi ke abantu uma sebekubuza ukuthi ke engabe wena usebenza nini, ngoba ke sebemfanise nomsakazi lo okuthiwa ke uKing Bhaka, inyanga ke le yayana ke ngizothi ke izinze eThekwini uma ke ngingaphosisi ke noma uma ngikhumbula kahle. Esikhathini esiningi ke uyabonakala ey'nkundleni zokuxhumana ke ekhuluma, kwesinye isikhathi uyathinta ngempela izinto ekufanelekile ukuthi ayithinte, akhulume ngazo, nekufanele ukuthi abantu bazizwe futhi ke, noma ke agxeke la kumele ke agxeke khona, akhe la akumele akhe khona. Kodwa this time around I think ke uye wathinta indaba yamanzi ke. Siyakhumbula ukuthi ke kunomlisa ke oyibiza kahle kahle ke ngendlondlo yamanzi. Esikhathini esiningi uvakashela ke iy'ndawo ezahlukahlukene la afike khona ke ethi asuke futhi ke ethi uyobusisa khona ke lawo madamu angaba amadamu noma ke iziziba ngabe iziziba, njalo njalo. Kodwa la this time ke uye wathinta ke lona lolu daba lolu ukuthi ke lo mlisa loyo usuke ke kuwumdlalo nje lento ke asuke eyenza, futhi ke yena akayena ke professional swimmer. Ngakho ke kuye kube kuhle ukuthi ke uma kuwukuthi usendaweni leyo ndawo leyo asuke kuyona ke, usuke ezokwenza sure ukuthi ke kunabantu ke abafana nama life saver noma ke abantu ke abagade lapho njengasolwandle, ngizosho kanjalo, ukuze ke ezokwazi ukuthi makwenzeke means akwazi ukuthi abe safe, ehlengwe ibona labo bantu. Lento ke angiyazi kabhaka ukuthi ke kungani kwesinye isikhathi, ngoba iyinkomba yokuthi ke ufuna ukutrenda nje, uyabo. I think ke kunabantu mhlambe futhi abasuke bemhlokoloza ukuthi ke ey, awukukhulume ngaloya, khuluma ngaloya, yindaba wathula ke isikhathi eside kangaka ngaye, kungani, uyabo. So ubizo lwabantu ke ngempela eqinisweni alifani, futhi ke ngizothi ukusebenza kwabo nje, khona abantu ababizelwe ekuthenini basebenze ngokomoya, khona abantu ababizelwe ekuthenini basebenze ngamanzi, abanye ke basebenzisa ke impande, njalo njalo. So awukwazi ukugxeka umuntu ngobizo lwakhe, ngoba ke awukwazi, awuli understand ukuthi ke lusebenza kanjani. Yingakho ke kumele udedele abantu ke basebenze ngendlela abasebenza ngayo, nawe ugxile kuloku ogxile kukona. Angeke ukwazi ukuthola ke uchef, umuntu ke ozinze kakhulu ekuphekeni ke izinto zesintu, umthole ke esewumaster ekuthenini ke apheke izinto zesilungu. Ake nginishiye bafethu, kodwa nani ke nibeke imibono yenu la kwi-comment section ke, sizwe ukuthi ke abanye abantu ngempela ngempela bathini ke ngale mpendulo ke eye yenziwa laphana ke Indlondlo Yamanzi kule nkulumo ke yakhe uKing Bhaka. Anyways bafethu, ngibonga kakhulu ukusupporta yona channel. Don't forget to like this video as well. Don't forget to subscribe to this channel. Danko.